abasebenzisana naye kulomhlangano ngegama likaJesu. Sibingelela bonke obaba bakhona, omama, abavangeli, abashumayeli, omama abavangeli, osisi nabobhuti nabancane abahlabelelayo. Umfowethu Shusha osilekelela kwisound, siyabingelela ngegama likaJesu. Ngibingelele amadodana engihamba nawo ngegama likaJesu Inkosi, amen. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo ngendlela emangalisayo ukuthi asiphe leli thuba lokuhlangana kule ndawo yaseNkampeni mangabe ngibiza kahle. Inkosi ke ehlelayo ngezikhathi zayo nangokuthanda kwayo bese ihlanganisa abantu bayo. Siyabonga kakhulu ukuthi umusa kaNkulunkulu kulamakhaza asebusika kodwa sibe nayo indlela yokuhlangana sithandaza ndawonye bese silalela ukukhuluma kwezwi likaNkulunkulu. NgwakaMashaba isibongo, ngiwubheki igama, ngisuka eManzamhlophe. Ngikhonza Apostolic Faith Mission. Ngakhe khona eManzamhlophe. Ngikhonza khona futhi eManzamhlophe ibandla engikulo liseManzamhlophe. Ngishadelwe uMadlamini, sinabantwana abathathu ngokusizwa iNkosi. Ngasindiswa ngamukela uJesu ngisafunda isikole amabanga aphansi. Umusa kaNkulunkulu wangithwala wahamba nami kwaze kwaba manje. Ngisabona ukwethembeka kwegama lakhe. Angikwazi ukuyincoma mina kodwa ngincoma umusa wakho omkhulu nomangalisayo. Konke ngikwazi ukwenza nengikho nenginakho kuvela emseni kaNkulunkulu. Akukho la engingaphakamela khona omunye umuntu ngoba konke kuvela emseni kaNkulunkulu. Nakuba ngiyaphila ayi ngoba ngikholwa kangcono kunabanye kodwa umusa kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo ngolomhlangano sikuwona. Ngicela sibambe izwi likaNkulunkulu incwadi kaDaniel chapter number 10. Chapter number 10 sizofunda uverse number 12, number 13, number 14. Mhlawumbe socela owala ekhaya ofundayo asifundele ngegama likaJesu. Daniel chapter number 10 verse number 12, number 13, number 14. Bese sibuka okufushane bese sithandaza sihlukana ngegama likaJesu, amen. Ngiyathobisa ukubona abantu abadala beattende imvuselelo ngalendlela. Siyakubonga kakhulu lokho. Ma seniors alendawo. Siyakubonga kakhulu. Kusho lokhulu enhlizweni ethusha thatha mfethu. Daniel chapter 10 verse number 12, 13, 14, 15. Ake sifundeni bazalwane incwadi kaDaniel chapter 10 sizoqala pha ku12. Sihloko sakhona sithi umbono kaDaniel ngesikhulu sasePersia nesase Javani. Verse 12. Wayesethi kimi, ungesabi Daniel, ngokuba kusukela osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho ukuqonda nokuzithoba phambi kukaNkulunkulu wakho, amazwi akho ezwakala. Mina ngifikile ngenxa yamazwi akho. Kepha isikhulu sasembusweni wasePersia samelana nami izinsuku ezingama-21. Kepha bheka, uMikhayeli omunye wezikhulu zokuqala weza wazongisiza
noma kade ngishiwe ngedwa khona namakhosi asePheresiya. Sengifikile ukuba ngikuqondise okuya kwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo, ngokuba umbono usenezinsuku. Esewakhulumile kimi lawo mazwi, ngabhekisa ubuso bami phansi ngathula. Sabonga kakhulu Shosha, usifundile kahle mfethu. Umusa kaNkulunkulu mawube nawe. Ngicela ukuthi sithandaze sibonge izwi likaNkulunkulu ngomkhuleko. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu ophakemeyo, Baba wethu olungileyo, Baba wethu ongcwele, Jesu Kristu, Inkosi namandla, Inkosi yokuthula, inqaba yethu kanye nesiphephelo sethu. uJesu uyizibulo lezidalwa, alo sezinto zonke ezibonwayo kanye nezingabonakali. Namhlanje Baba ebusuku siyabonga ukuthi ubukhulu bakho kanye nobukhosi bakho abupheli, abunyakaziswa. Baba wethu onamandla, siyabonga uyinkosi eyehlukileyo kunamanye amakhosi. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuba umsebenzi wegama lakho mkhulu kakhulu. Baba wethu ongcwele ungefaniswe nalutho. Wena Nkulunkulu kawuzalwanga, kawudalwanga, kawubunjwanga ngezandla, kodwa wazikhonela wena ngokungokwakho. Wena Nkulunkulu kawuzeli futhi kawulali. Wena Nkulunkulu uyabathwala bakho futhi uyayifunga wena uthi ngiyonitshatha lize liguge nibe mpunga ekhanda ngeNkulunkulu wenu. Uyisikwa sokuphila Jesu, abahla kulesi sinkwa angeke balambe naphakade futhi ngeke bafe, kodwa mabefa yena uNkulunkulu uyabavusa ebufeni. Ungamanzi okuphila Jesu, ophuzayo kulamanzi akayikoma kuze kube phakade naphakade. Abesathi uJohane phakathi kwakhe kuyakugobhoza imifula yamanzi esiswini sakhe. Ungukukhanya kwezwe ongilandelayo, akasoze ahamba ebumnyameni. uJohane mayibhala isambulo athi uyinkanyezi yokusa, athi uyilanga lokulunga. Oshambataka suya aliyapataya ketosa lihazuta pakataya lizeke shatota aliyakezeketa suya iliyazehya suya aliyahazeke saya. Mayende kuyo sazulwini, mayende kuyo mgwele, mayende kuyo namandla, mayende kuyo bongekayo, mayende kuyo babasekayo. Eshala suya aliyapapapakose aseketoli suya aliyakeseketaya aliyapapapakose aliyakeseketasia. Baba, kunemimoya yale ndawo engizoyikhuza ngegama likaJesu.
kunamadimoni alendawo azokhuzwa ngegama likaJesu. Sikhande mandunde mangandinga ndozanaya elikhande donde mandunda mangandunde daya dosa. Kunabathakathi balendawo abazokhuzwa ngegama likaJesu. Baba, kunamalupho alendawo shatakatoya abalupha abantu, abahlisa abantu, ababekumeka endleleni, abasebenza ngeyilwane. Oh shaka papa pakata ay shakato sakataya alikozeke sakataya eya sun hasana hasaya. Somemezela inkululeko bonke abantshontshwa yisitha siyababuyisa ngegama likaJesu. Hekando shamaya la hasunya shilimaya luzeka gazi masunya. uNkulunkulu kunemkhuleko ezophendulwa kule ndawo ngegama likaJesu. Kunezicelo ezizophendulwa ngegama likaJesu. Hilimanda nimandu nimangandela mahana hina hasuya Shanimaya dele do dela mugedo dela Hauvanga Umubasina ipambo Yesitasecho Tina sijenge nyoni Okimeni Nomtupi Okime Wepugina Hallelujah Sapuyuma Siyabonga Baba. Siyabonga Baba, bayakhulula abadala, bayakhulula abancane. Ngegama likaJesu. Shala hasunaya samasha. Baba kuneminyango yempumelelo efanele ivuleke kule ndawo ngegama likaJesu. Kulamando shamanda sadashia. Baba wethu namandla onke. Kunempumelelo yantshontshwa siyayibuyisela ngegama likaJesu kubanikazi bayo. Kunemizi ethunjiwe ayikhululeke ngegama likaJesu. Shikamanda nikama zekadeza kadosana osaka papa pakadosa. Kunamandla ethunjiwe Sali kululeko Baba ngegama likaJesu Nkosi engcwele. Sifunda iBhayibheli bathandekayo incwadi kaDaniel, incwadi kaMprofethi uDaniel. Umprofethi uDaniel bazongivumela Baba ukuthi ungomunye wabafana bamaJuda ababekhona ngalesi sikhathi inkosi uNebukadnesari ethumba uIsrayeli ewuthumbela ezweni lakhe elibizwa ngokuthi iBhabhiloni. uIsrayeli wahlala lapha mpendulo iminyaka eku70 ekuthunjweni. Uma bethunjwa laba bantu bakaNkuluNkulu, okokuqala ukuthunjwa kwabo kungenxa yokona kwabo. Ukona kwabo kwamhlehlisa uNkulunkulu kwasondeza izitha. Mhlawumbe bathandekayo asivume ukuthi asivume uNkulunkulu uma esikhuza ngokona, ngoba uNkulunkulu uyasithanda isoni
kodwa akasithandi isono. uNkulunkulu uma ekhuza isono kuwe kusuke engafuni ukuthi kuphele ubudlelwano onabo naye ngenxa yesono. Abantu abagoloza noma abenqaba ukusuka esonweni uNkulunkulu kusuka yena kubona basale nesono sabo. Uma umuntu eseke sonweni uSathane akamenywa kuye, uyazizela ngoba uSathane ulandela isono sakhe emntwini. Uma umuntu esuka esonweni eya kuNkulunkulu, uNkulunkulu akamenywa ngoba uNkulunkulu ulandela ubungcwele bakhe emntwini. Kunemikhuleko engenziwa abantu bakaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu useduze nabo. Kunemikhuleko esithi singakaqali ukuyenza uNkulunkulu abephendula ngoba uNkulunkulu la isono esingekho khona yena uba khona. La kunesono khona yena uyaphuma khona. uNkulunkulu akahlali la kunesono khona kodwa uyahlala la kunesoni khona. Ngoba uNkulunkulu umuntu owonile owakhe kodwa isono akusona sakhe. Lithi iBhayibheli ongasazanga isono uJesu wenziwa isoni ngenxa yethu ukuze kithi kubalelwe ukulunga kukaNkulunkulu. Athi-ke uJohane bonke abamamkelayo uJesu wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu bonke-ke abakholwa egameni lakhe. uPawulos abesethi-ke kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Bheka-ke okudala kudlulile sekuvele okusha. uNkulunkulu uyazwana nowonayo kodwa akazwani nesoni. Abhala uMateyu nina nonke nikhathele nenisidwayo zanini kimi ngiyoliphumuza. Uyabathanda abahlulekayo, uyabathanda abakhalayo, uyabathanda abahluphekayo kodwa abathandekayo yezwakala nesontweni. uNkulunkulu ungowalabo abahlulekayo, uNkulunkulu ungowalabo abonileyo. Alright. Into ithi shusha uzobona uNkulunkulu ukuthi uthanda isoni hayi isono. uNkulunkulu ukathande lo thina sithi uwanjalo ngoba uNkulunkulu uthanda isoni hayi isono. Eshanana hasuna hamaya kemanda samaya ekamaya sanashia. Akekho umuntu ongabhosta ngamandla akhe ngoba inyama iyehluleka, inyama ibuthakathaka. Kodwa make kwahlangana inyama yomuntu iyahlangana noJesu onamandla oyinkosi yakho konke. Ayashintsha amehlo njengoPawulos emayembhala uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho kuphila kwenu kufihliwe.
ngizama ukukhava isikhathi esinikiwe yazi man. Hey Nkosi yami. Mangaqedanga inkosi mayinithethele le. Hayi nakusasa. Alright. Uma susabona wasuka uNkulunkulu obevimba izitha zabo bengakoni. Ngoba bobaba bami isono siyindlela noma siyisango lokuthi utholakale kalula kuSathane. Kodwa ukungoni kuhudonga noma uSathane efuna akakutholi. Mawuthi nginamanga sihambe sobheka uJobe. Sathane uvelaphi? Ngiphuma ekuzulazuleni emhlabeni. Uma bawuthi bawuyozula emhlabeni uyibulile Jobe na. Athi uSathane ngimkhumbulile futhi ngimbonile. Inkinga yami akathinteki ngoba wena umbiyele. Abangoni bayabiyelwa. Abakhe bayabiyelwa. Kukhona bhala ingoma sike sangena la ngangenwa khona saphuma la ngaphuma khona namhla Nkosi sengiyamangala uma ngibheka emuva ukuba wena mawungekho ngabe safa. Introduction yami seyiluleke kakhulu ngicela siyigoqe manje. La sifunda khona ngcungama uDaniel uyathandaza. Daniel uyathandaza. Ngoba umuntu okholwa uyathandaza. Umuntu okholwa uyathandaza. Akufuneki umuntu ocula njalo engathandazi. Akafuneki umuntu ogida njalo engathandazi. Umthandazo ungabikho. Akafuneki umuntu oshumayela njalo engathandazi. Akafuneki umuntu onikela njalo engathandazi. Akafuneki umuntu oswenka njalo esontweni engathandazi. Umuntu okholwa uyathandaza. Ngoba kunamadimoni ahlula umswenko wasesontweni. Akuginqe phansi. Kunamadimoni akwazi ukucisha iculo. Benikuphi kukhona ingoma ethi emhlabeni izinhlupheko ziyalithulisa kuyenzeka kungaculeki hayi ngoba umlomo ungekho umlomo ukhona amazinya khona ulimi lukhona kodwa emhlabeni ziyalicisha iculo kodwa kunento engaqishwa umthandazo uqishwa ungawuyeki umthandazo ungayeki ukuthandaza ngiyaqala nje ebusuku uma kunento engayekwa umthandazo lithi iBhayibheli eBhabhilona bathi bethunjiwe kwabonakala uDaniel wabheka eSalema ethandaza kwangathi ngamemezela idolo alingahlukani nomhlabathi ake ngimemezele iwindi alivulwe libheke ngasezulwini. Uqathela le sentence le wind elivulwe libhekwe ezulwini. Okay. Angithi shusha laba bathunjiwe baphoqwa ukuthi abamyeke uNkulunkulu wabo. Bakhonza uNkulunkulu walowo bathumbile.
kwasho ukuthi we have teenagers Shadrach, Meshach, Abednego abathi noma sithunjiwe kodwa umthandazo awuthunjwanga. Ngicela uxoxe sontweni, kuthunjwe thina akuthunjwanga umthandazo. Awukodwa abathandekayo kugula inyama awugula umthandazo. Ubani kodwa ngixoxa nayo kuhletshwa mina awuhletshwanga umthandazo. Bathandekayo ake ngibonke sontweni imina ugugelwa impahla kodwa umthandazo awugugelwa umsweko. Ungakuyeka ukuthandaza, ungakuyeka ukuthandaza. Uthandaza ingenzeki lutho kodwa thandaza. Uthandaze isimo singanyakazi kodwa thandaza. Uthandaze amadimoni akubheke kodwa thandaza. Uthandaze base babusa abantu kanti udliwa yini? Angidliwa lutho. Yonke imihla yami ngiyoziphilela ngomthandazo. Lento engiyikhuluma la ngeke iphele. Ngihlala phansi ngaphela. Hey, Nkosi yami. Ngiyayizwa mina. Hayi, Kodwa shusha. Umthandazo ufuna uma ungena kuwo ube umuntu wakamoya. Hayi enyameni. Umthandazo ufuna owenzayo angabi sezingqondweni kodwa abe kumoya. Ukuze ungaloku ushintsha ivoice usikinya ukhuluma isingisi singasiza umuntu uloku uswenka phambi kwethu. Umthandazo akuswenkwa ngawo kodwa umthandazo umuntu wasenkampini osuka enkampini ngomoya akhipha akhuphukele ezulwini ngomoya. Umthandazo umuntu wasenkampini othi elele umoya avuke abheka abagijima eminyango beganga emzini wakhe bese uyakhahlela umoya uthi bathakathi ngegama likaJesu angeke liphumelele. Umthandazo uyavula la kuvakwe khona. Umthandazo uyafohla umindlela ingekho. Thandaza kunomthandazo oyivula ndlela. Hey, Nkosi yami. Thanda. Hayi, thanda. Umthandazo shusha uthi kuyenzeka wena ubone umncane kana madimoni mkhulu. Wow. Ngicela uyiqala phansi. Ayipinde. Umthandazo ungaphiki nama feelings akho ngoba umthandazo awuncike ekutheni uzizwa kanjani. Kunabantu abathi bezwa uNkulunkulu kanti banamile ngalelo langa. Akuna uNkulunkulu usinamele nje sontweni. Umthandazo awuhlangene nokuthi uzizwa kanjani kodwa into ixoxa nezulu semhlabeni. Uyathandaza upheka, uyathandaza useklasini, uyathandaza useteksini, uyathandaza ubuka iTV ungazi uvala amehlo mawuthandaza kodwa ke uqoqe nalonke abonwa abantu
chaza, but he's Jehovah Jireh. He's Jehovah Ben-Parazim. He's the Alpha and the Omega. Akazali, akalali, akapheli, akagugi. Ubungishe bathu Jehova onikeza abantu ukuphefumula. Bathu Jehova owembatha amandla njengengubo, bathi amafu uwagibela njengenqola. Bathu Jehova okhona ezindaweni zonke ngasikhathi sinye. Akazali bashaya. Ngicela ukwenza i-example. Ngiyabona mina ndodana. I-example engenzayo. Umuntu othandazayo ufana nomuntu ovule lento ekuthiwa yi-fan. Yebo. Uyivula i-fan uyibeke ku5. Kuya ngokuthi igcina kuphi. Iphushe ufike la uze ukuthi umoya emakhaleni uyacinana ne. Bese uyayiswisha off. Ngalesikhathi uyiswisha off, ayimi iyaqhubeka kodwa i-off. Kunabantu abathi umthandaza usebenza, kanti ayikade wasebenza. Isimo sakho sesi-off, isimo sakho sesinqotshiwe. Obekulahlekile kuyabuya, obegula uyaphila. Iy'ngane zakho ziyasebenza. Hayi bathandekayo, sekhahlela ngamandla okugcina. Kukhona abantu engibezwa etendeni basatshiswa amadimoni miyakhahlela ngamandla okugcina. Lento ekusabisayo amandla okugcina. Umthandazo sowuqisile, angeke isaqhubeka. Awukodwa abathandekayo, awukodwa abathandekayo, masihlukana khona uzofakaza athi lento yasho umashaba ngayizwa kodwa ngangayizwisisi. Kodwa sengiyabonga, sengibona amadimoni ebaleka. Asiqoqe ngalokho bathandekayo. Lento ngiyayizwa lento miya ngeke iziphele masingaphika la ungasemnyaka. Siyayibasa. Cela kuyishiya. Lithi iBhayibheli uDaniel wangena kwi-prayer and fasting. Ngoba shusha kunemikhuleko esiyenza so. Asithandazeni wonke umuntu abhekise inhliziyo yakhe kuNkulunkulu. Kuright yomkhuleko. Kodwa kunomkhuleko ongaqhutshwa umiya kodwa oqhutshwa umoya kaNkulunkulu. uDaniel wayengafastanga nabangani bakhe kodwa wayefaste yedwa. Mina ngiyezwa kunomuzi la engiwuchallenge ukuthi ake uvume inkosi ikuholele emthandazweni. Angazi umuphi lo muzi oqakeke ngale ukuthi akufanele uhlala ungathandazi. Mina kunegeke ngilizwayo sengathi ngiyeliyeke lento yokuhleka nje, isimo sibheda sinje. Ake uvume umoya emthandazweni.
obaba bami akakazi uNkulunkulu akuphushele emthandazweni ede yena angabi khona emthandazweni. Okay, uma uNkulunkulu ekuyisa emthandazweni shusha ngifuna indlela engizoyichaza ngayibelungu. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi athi ela kodwa aphushele kushuthi afika kushusha nangu khona uNkulunkulu akakaze athi hamba uye esontweni umfike esontweni engekho. Ngifuna igama elizoba lula ngazi libeka kanjani. Abamazi bathi he is Jehovah omnipresence. uNkulunkulu okhona ezindaweni zonke ngesikhathi sinye. uNkulunkulu uma ethi ahamba uye enkingeni uzothi uyafika enkingeni ukhona. Uqa ukuthi ufike nini kanti uhleze khona akakaze angabi khona. Angithi oMeshaki Abednego Shadrach wabaswa umlilo waphindwa kasikhombisa. Bathi mabebasa umlilo baqabe ude bafana bazosaba. Lithi iBhayibheli bathi mabefakwa kwazakala uNebukadnezari ethi kanti lifaka abangakhi emlilweni. Bathi inkosi ubuziswa yini? Uthi ngibona amadoda amane. Uthi ngiyababona laba abafana bamaHebheru wathi owehlukile phakathi kwabo onesimo samadodana kaNkulunkulu akakaze akuyise endaweni bede yena angabi khona. Alright, mayingcwele unamaketa ngesowaqashula la indawo senkampeni. Haya. Baba kunemithi esiwayiphuphisa le ndawo yasenkampeni. Akamandu phazenda ngunde kandoya. Ngeke usilethe endaweni yokuthandaza ungabi khona endaweni ekuthandaza kuyona. Nkulunkulu akapathaya kodesia kataya. Enkapaya sukata. Ukona sibuya nabo baphila. Kade benjo siyababisa sithi ngegama likaJesu ababuyele emakhaya. Sithi ngegama likaJesu ababuye bephila. Lithi iBhayibheli baba uDaniel wafasta 21 days. The first day of prayer and fasting umkhuleko wezwakala kwaphendulwa impendulo yabantu amademoni emkhathini. Kodwa kunamademoni mawuthandaza, kuneyingelosi mawuthandaza. Umuntu othandazayo akaqonde azi ukuthi kunamademoni ngalesikhathi ethandaza. Futhi aphinde aqonde ukuthi kuneyingelosi ngalesikhathi ethandaza. Ingakho engathi singancishelwa abantu abathandaza beqhenye esontweni ngoba kunamademoni mawuthandaza, kuneyingelosi mawuthandaza. Engathi singancishelwa abantu abazongajabuliswa ukucula mabeqeda ukucula basekho serious enkonzweni ngoba kunamademoni mawuthandaza, kuneyingelosi futhi mawuthandaza. Lithi iBhayibheli kwabanjwa into esingayibiza ngebreakthrough, impumelelo kaDaniel. Kodwa
kodwa ngizwa sengathi kunempumelelo ededelekayo namhlanje ebusuku ngegama lika Jesu. Angazi impumelelo iyakumuphi umuzi kodwa kunempumelelo engiyichanelayo ukuthi ayihambi yena kade ithandazelwa khona. Kunokuqhuma kwezinto ekade kubambekile engikuchanelayo namhlanje ngegama lika Jesu. Kunesibusiso ekade sibambezelekile engisichanelayo. Asiye lapha, asiye lapha, asiye lapha, asiye lapha, asiye lapha, asingadluli la, asingadluli la, asingamshilo, asingamshilo. Kunesibusiso esehlayo. uNkulunkulu ubusisa abantu abathandwa uyena hayi abathandwa yithina. Ake ngikhuthaze umuntu bonke abanomona ngawe khululeka ngabo uyophumelela manje benomona bekhona ngoba uNkulunkulu mayibusisa umuntu akaqala bheke ukuthi uthandwa obani. Sathi mas dedela isibusiso impumelelo yahlala emkhatheni for 20 days ibanjwe inkosi yasePersia omele imibuso yobumnyama isilinganiso lesiya. Okay nansinto shusha ithi besibadinga kodwa abantu abazongayeki ukuthandaza noma impendulo ingakafiki. Hey. Besicela ukuthi inkosi ke isiphe abantu abazongamdubi mayingaphenduki. Mhlambe bazabona angithi besibacela abantu enkosini abazongamkhonzela izinto azenzayo abazokhonza ubunjalo bakhe hayi izinto zakhe. Mhlawumbe lento izokwenza ukuthi singabi nayo inkinga yabazalwane abalove emasontweni beloviswa ukuthi impilo ihamba kahle mhla kubheda ezenjalo njalo Ngiyacela isibusiso. mhla kuhamba kahle akanasikhathi uyesaba sebusika kumnyama Hey. kodwa mhla kubheda kuba mhlophe noma kumnyama ebusika. Ngamanye amazwi sinabantu abakhutshwa inhlupheko kuye kuNkulunkulu uma inhlupheko ingekho abayi. Kunabantu bezinkwa abahlali naye uma isinkwa singekho. Kunabantu abaqale bagade imoto yezinkwa ifike babe sebeyena uma engasilethi isinkwa angekho. uDaniel wangayeka ukuthandaza izulu laqhubeka lambheka for 21 days. Ake ngikhulume nomuntu noma isimo sakho singanyakazi kodwa izulu likubhekile. Uzitshwe abantu wabhekwa izulu. Ake ngikhuthazele abantu abakhonza nabangane esontweni. Nganama sambe senkonzweni kunezikhathi abangani bekhathala ukuthi imthandazo yakho uyicela zonke izinsuku kodwa izulu liyabheka abangani sebekhathele. Kunabantu abakwazi ukubala
Isiguqo siyakabani futhi la sasiye khona futhi kunabantu abakhathalayo ukuthandazela umuntu oyedwa kodwa izulu umuzitwa abantu kodwa ziba liyabheka izulu likwazi ukulandela ngisho isoni ngiyokulandela sona ukuze bese kufeni nowonayo uyalandelwa lo thandazayo uyalandelwa ohlulekayo uyalandelwa omphikayo ngoba izulu alibayeka abantu balo. Khona wabhala ingoma ngobonga ngane enkosini ngena umbhalo wayo ingamazi kodwa mawuzi message ngathi umuntu wathi uNkulunkulu uyazi ngike ngathandaza kwaze kwahlehla abantu engibathembile kanti wena uhlehlanga ubhekile. Lithi iBhayibheli uthema kuphela u21 days wezwakala ingelosi lithi no Daniel mhla uqala uthandaza thina satshelwe ezulwini ukuthi nangu uDaniel ethandaza mhambisene into ayicelayo sayiletha yabanjwa izikhulu zobumnyama emkhathini for 21 days usethu uMikhayeli kodwa manje sesehlile usethu uMikhayeli kodwa manje sesifikile asizanga ukuzonegotiate kodwa sesizobamba ngendluzula okuka Daniel akubuyele kuDaniel uthi sikhishwe ezulwini sikhishelwe hayi uzocula namadimoni kodwa sehlele uzobamba okaDaniel simnikeze kodwa ke ngimemeza lentambama ngithi izulu lehlile lizobamba kwakho linikeze khona lizobamba kwakho likunikeze noma sewayeka ukuthandazela kodwa izulu akembekele sesiyavala. Uyazi ukuthi khona abantu abenza izinto ezirong bengathandi abenzi bayenziswa kulabantu abafundisa izulu kuthiwa nithi yini izimpambosi ewe phela ivumani laba abafunde lapha emagethi ambingilawo nasesayidi abekho abafunda la embambe phezulu kunento ethiwa yimpambosi amadimoni ma efika wabasuke egunyaziwe akwenzisa sowukhaliza inyembezi angixoxe lento ngoba vele i-challenge esibhekene nesweni sakaXolo amadimoni ma eqeda ukukwenzisa abesathi zibulale wena mayiqeda idimoni alifi ufa wena ebelikusebenzisa. Mina ngisafunde eqhinqa sasifunda nomfana eke ngisebenzisa isibongo owazilengisa aliwe intombi yakhe sasifunda u7 naye standard 7 wazilengisa ngesonto satshelwa komsombuluko ukuthi ubo bamthole engadini elenga makuyobhekwa endlini yakhe
ubhalile sibanibani bengikuthanda kangaka so ngaze ungishiye uyoqomba usibanibani umngani wami usho umfana abafunda naye nathi esimaziyo esikoleni thina sike sangcwaba umuntu obefunda u7 aliwe intombi kwa standard 7 uma sikhuza umjolo ezinganeni bacaba ukuthi sizincisha i-nice life kani sizikhuza entweni engaphezulu kwamandla abo uthando akulona lezingane olwabantu abadala uthando uma ufuna ukuzibona ukuthi uthanda alona usize wakho ubobheka ingane ejola athi iphasa kanjani esikoleni akakaza aphasa into esile umuntu ojolayo ngoba uthisha mayemile into la iboyfriend nentombi kuphela uthisha awuqeda u45 minutes ekhuluma nomuntu ongekho osembhedeni nesoka lakhe kodwa eseklasini sikadelele uzibona ukuthi uthando lunamandla kunawe wena uyingane kunalo uthando lobungane liyakwazi ukwenzisa isex engekho protected ukhulelwe ube nezifo umncane ufunda isikole angikhuluma lefuzi uze ubone ukuthi uthando olugijimele uyingane lingakufaka emadimonini ongeke uphume ngosuku olodwa njengoba wangena ngosuku olodwa emjolweni mfowethu sathi sangoma egagasini ngisilalele uma umfana ethwasa usuke ngenwe idlozi eliwugogo eliwesifazane uma intombazana ithwasa isuke ngenwe idlozi eliwumkhulu umuntu wesilisa uthi kukancane ukubona umuntu oyisangoma esavava emjolweni esavava emshadweni ngoba ungena esangomeni ukushada asikho isangoma esiphothulayo singakwenzanga lokho kubili ukuyisa inkomo ukuchitha igazi asikho isivumelwano esisayinwa siphele igazi lingekho asikho isangoma esiphothulayo singazange siyovaya emanzini masifike emanzini makuumfana kufanele kuphuma umoya kagogo uzomqabula esiphongweni isana ukuthi namhlanje ngishada nawe makuyintombazane kuphume ikhehle eliwumoya lizoqabula isiphongo lithi namhlanje usumfazi kimi hey hey akangisuke ebusuku hey kahle thina amaZulu asikaze salikhonza idlozi ngoba umuntu wakini olele akalona idlozi idlozi umoya wenyoka ehlala emanzini hayi umuntu wakini olele hey hey ujole nalengane ulale nayo nihlukane
uhamba uyolala nomunye once nalala nishintshelane ngenishintshelana ngakho bese uthatha umoya wobungoma kodwa wena ungabi isangoma bese uyothandana nomunye umuntu so uhamba nomoya wobungoma uyowufaka kulowo muntu wesibili othandana naye. Mfowethu kunezingane zethu ezibizwa ngokuthi zama curse breaker. Izona eziyosusa ukuhlupheka nendlala ekhaya ngenxa ye carelessness. Zihamba zijola nanoma yinobani ezihlangana naye emgaqweni ezingamazi bese ziwola amadimoni ayovala impumelelo yazo. Bese ingane yayihlakaniphile kodwa aviphuphile mase eqeda umatric. Iphuphiswe yini? Yajola nomuntu onomoya onomona nempumelelo. Hayi. Ma ungawazi umoya ohlupha kini ngeke uze unqobe. Ohlupha ubaba wami umoya okuthanda abantu besifazane qeda ngashadi. Ubaba sewu6 komama bawu6 akazange ashada ona yedwa waze wafa engashadanga engenamuzi. Uma ungayazi inkinga yakini uzoyijoyina kunobuyinqobe. Kufanele ngeyilanga uyeke ukuhleka into engahlekisa ubhekana nenkinga egceke lakini. Mina nginayo ingane ngaphandle komshado. Mina nginonkosikazi. Unhlanhla uyawazi umuzi wami ngisuka kwami njoba ngila. Ubaba wafe ngenankosikazi wangcwatshe eduze kaBaba wakhe kubo lazalwa khona. Uma ungayazi inkinga yakini uzoyijoyina kunokubuyihlule. Bese ujoyina umlando wakini nezingane zakho ziyojoyina inkinga yakini. Angixoxe bafethu. Ake ucabangele isizukulwane sakho kulodaka oluxovayo. Ukuthi neyakhe ingane yoxova lodaka oluxovayo. Ngoba impilo yakini ijidekile nje uzozala ingane ijideke nayo. Mina ngicela ungimemezele ebusuku. Khona uNkulunkulu owehlisile izulu. Uzokhulula abantu. Uzothathwa kwabantu akunikezwe abanikazi bakho. Ngeke ungaphumelele sefekile uNkulunkulu. uSathane uyathanda kathandi ufanele uphumelelile wena futhi ngeke ufe before time futhi ngeke udlala amadimoni futhi mina ngeke avuleka izovuleka manje ngegama lika Jesu into abeyingenzeka izokwenzeka manje ngegama lika Jesu into abeyihlula seyiyabaleka manje ngegama lika Jesu akakwazi ukufika impilo iqhubeka ifana asibwe nyawo sithandaza Bemfisa abathandekayo. Bemfisa abathandekayo. Just few minutes. Ukhona inodinga lo Jesu wami namhlanje. Ngicela maye khona ngiphamisela isandla sakhe phezulu. Sobe sesithandaza naye. Awukwazi ukuzipha kunje empilweni.
bless ubantu bami. Uyazi ukuthi ngqungama ayikho into evele ingijabulise. Nginomfana oyi-teenager una-13 years kulonyaka. Sike sithi mas driver sihamba sobabili. Athi yazi baba, mina mase ngimdala ngifuna ukufana nawe. Yes. Yayizwe challenge. Lapha kwami mfowethu i-remote ye-TV iphathwa yimina makubuka i-TV. Ngo-6 opopayi kwami bayaphela bayavala. Ngoba umndeni usuke sowuphelele wonke. Sibuka into esibuka sonke endlini. Kwami ayikho ingane ebuka opopayi ngo-6. Second, thiwa mfethu lento kayizwa ngonkosikazi. Thiwa mangingekho i-remote ihlala kuyena. Phela ubaba ama engekho imini ocontrol i-TV. And uyazazi izinto ezingabukelwa. Uyena oshintshayo. Serious. Yabona yobethi ufuna uba yimini akaqamba amanga. Yabona masibuka i-TV kudlala lamasoap aveza ukungcola. Make kwaveza abantu beqabulana. Mayebothi anginakanga ngibheke ifone uyena oshintsha i-channel. Yes. Uyena oshintsha i-channel. I-remote mayingekho kumina isuka kuyena. Ngoba upractice lento engiyona. Miya lento engiyenza kumfana wami mina kubaba ngiyenzanga. Ngoba wakhuleliswa uma qede waphika. Ubaba waseFlagstaff wathi anginayo ingane inzule mina. Waze wafa ephika. Ngicela umkhulu ahlale phansi, ipain engayizwa ukuphikwa umuntu ephila ethi akangizali. Kwala senqengwa abafowabo bathi hayi bo lo muntu uwena usihlalele. Wathi anginayo ingane inzule mina. Waze wafa 2011 singazange sibonane. Ngathi lento ehlula ubaba ngeke ngihlule mina wami umfana wakhishwa yimini esibhedlela noma wakhe yombeletha. Ngihlala naye uphahleno olulodwa. Imini uhamba imihlangano yabazali esikoleni. Masi yogunda esaluni sigunda sobabili. Uyena usikhethile isitayila sakhe. Nami ngisikhethe mfana uyazazi ugundana. Mayifika esaluni ufika athi mina akhombe ayigundayo nami ngikhombe yami ugift uyazi. Ngoba lento umfana mengimzwisa yona mina ngiyazi kubaba. Ungaqinisela kanjani ushaya sengathi ku right ubuzibona uphuma egcekeni elinjani. Uphika kanjani nabantu abangafani nawe. Uphika kanjani nesibonge singafani nakini. Why uphika nabantu abaphila kangcono kunawe uzihlekisa isimo sakho sibe singahlekisi. Bantu abamphamsana izandla abangabeni serious. Cela babe khona abanye bathi Jesu uyakudinga. Yesu bantu bami. Labaphamsana isandla bezeka phambili sibathandazela ngegama lika Jesu. Lapha esontweni shusha ngine class lalaba lama teenagers banomfundisi wabo nje. Lapha esontweni lami nje baba kunomfundisi walapha. Okhuluma indaba zabo nje. Bangena ngo8 to 9 bona every Sunday. Laba nje. Ibani uma kunalapha esontweni bathatha ngoba next generation le isizukulwane esizayo sebandla lesi
Lesizayo yes. Bathathe serious. Uyenza lolana bawuthu bantu abami. Yahlehla uqondane nalo. Yes.